Phinde ngibingelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonge umkhulu oyisabekayo, umnini mandla wonke, ongabonwayo, othandekayo, obabazekile, ofanelekile ukubonga nokubatshazwa nobungcwele nenkazimulo. Yazi uNkulunkulu ukasifundisa iy'nto ey'ningi ngezinto esizenzayo. Akakufundisa okuningi ngey'phambeko zakho. Yabo ngale nkathi uqhuzuka, akutshela ukuthi uqhuzukile ukuthi uqhuzule ukuthi kahle kahle. Akutshela usuqhuzukile ukuthi yabo njengoba uqhuzukile-ke uzozwela ubuhlungu for 3 days. Yabo njengoba usuqhuzukile-ke zibhandishe kanje kanje, zikline kanje kanje. If ungakwenzi lokho futhi uzobhibha. Uzobhibha leso silonda sibe sikhulu. Akutshela ukuthi yabona-ke ngendlela ngenxa yokuthi wenza ukuthi usuwuvulile umnyango wavulela amadimoni. And ngokuvula kwakho umnyango ngathi usuwuvula unomphela. Ngenxa yokuthi udle ngale ndlela noma udle ngale because uKristu uyasho ukuthi ningayondli kakhulu inyama kuze kuvuswe iy'nkanuko zayo. So ngale nkathi uzondla kakhulu, udle kakhulu, uvule umnyango uzwe ukuthi hey nami sengihalela ukuthi-ke njengamanje ngifika ngihalela ukuthi usuwuvulile umnyango. Let's say ubufuna ukuthi mhlawumbe udle kanye ngosuku and uziplanele, uzitshele wena ukuthi ngifuna ukuthi ngidle kanje nakanje, ngizodla kanye, ngizodla ukudla mhlawumbe ngidle ne-fruit eceleni. Yabo the minute uthi usuqedile ukudla wadla i-fruit, wacabanga okunye ongakudla okusefrijini, waqede wasukuma wayokuthatha wakudla, open, usuwuvulile umnyango. The fact that umvumelile lo moya lo okuhlebelayo ukuthi thatha nalokhuya, uzobiza nabanye ukuthi hawu usevulile umnyango, wozani. Mase yiza neminye imoya, nomunye uzothi nami ngiyakufuna ukuthi, nomunye athi nami ngiyakufuna ukuthi, nomunye athi nami ngiyakufuna ukuthi. It's like iy'ngane, let's say uney'ngane eziwu-10, uyiyaleza ukuthi sizodla ngesikhathi, sizodla ngo-8. Iqhamuke yedwa uthi ma ngiyacela, ngicela ungiphakele manje, ma ngilambile, ikhala. Uthi bengithe sizodla ngo-10, ithi ngilambe manje ngo-8. Yabo the fact that uyivumelile wayinikeza ngo-8 ubuthe sizodla ngo-10, izobiza ezinye ithi hawu ngivumelile uma, izosho nale ithi hawu ngivumelile nje usibanibane nami ngicela unginike, hawu nami ngicela unginike. So kona konke abantu baNkulunkulu ngokuvula kwakho uyayidedela imoya bese iyanethezeka, bese iyabizana, bese iyeza ngaso sonke isikhathi. So each and every day uyayivala uyayivula iminyango, uyayivala uyayivula iminyango. Whether leso sono sijwayele, whether leso sono senza nje, whether leso sono kodwa uyayivala uyayivula iminyango, uyayivala uyayivula iminyango. Uthi yazi ngifuna ukuyiyeka i-drink, ngizofuna ukuphuza kancane. Yabo namhlanje ngifuna ukushaya inkomishi eyodwa. Uyishaye leyo nkomishi uzwe ukuthi ngaze ngihaleleni, kodwa bengithe ngifuna ukushaya inkomishi eyodwa nje. Yabo the minute uyishaye yesibili usuqedile, usuvulile umnyango genge lesi. Kuzofika ispirit siphinde sithi ayishaya nesithathu, uyishaye, shaya neyesine. And-ke lamanye ama-spirits azobe sefika namanye ama-ideas ukuthi hayi vele ngoba usuyishayile esithathu sasiyiqedela uzobe uyibona. Yabo uma washaya nje eziwu-5, hawu-ke ngisho ungahlala isikhathi eside ungabe usayiphuzanga, uzolibele ulalele lowo moya, nomunye ufike nenye i-idea, nomunye ufike nenye i-idea, nomunye ufike nenye i-idea. That is what is happening bantu baNkulunkulu kithi spiritually, because everything yenzeka spiritually, yenzeka la engqondweni yakho. That is why uNkulunkulu esiyaleza ukuthi ngithande ngengqondo yakho yonke, ngoba uyazi ukuthi ingqondo zethu zi-influence ngezinto eziningi ezahlukahlukene, angathandi ukuthi zigcine zisibusa. Kodwa uma sithanda yena ngengqondo yonke ngeke size sibuswe, kepha sizobusa. Kepha uma sithanda zonke izinto ezikhona around sizobuswa yizo, sigcine silahlekelana naye. Kubona konke bantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu. Sithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengwe nesinde sinibhabhadiswe ngoba phela izinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Ukwazana noKristu ikona okuzokwenza ukuthi iminyango ivaleke, ngoba empilweni yakho iminyango ivulekile, ivulekele yonke into. Athi umuntu ngidla nanoma yini, noma ungakunika nanoma yini, athi uhambe endleleni uhalela uswidi, aphinde ahalela amakhekhe, aphinde ahalela ukuthi engihalela ukuthi iminyango yakhe ivulekile. It's open. Kungena nanoma yini kuyena, kudla nanoma yimuphi umoya. It's like indlu evulekile, ngena nanoma yini, noma iziphi iy'ngane, ngena nanoma ubani. Nalo ufikile ufuna ukuzodla naye, hawu kudliwa kamnandi kanje la ekhaya. Nalo ufikile ufuna uzothatha ucobo, nalo ufikile ufuna ukuthola something. So each and every spirit osimemayo, ozivulelayo, uvula intuba, uvule genge lesi, le moya mayifika izodla. Inkinga ngokudla kwayo kuncuzeka nempilo yakho phakathi. Ngokudla kwayo kuncuzeka nawe uqobo phakathi. Wayesho njalo nje uthisha wami wesayensi esikoleni, ethi yabo uma wazala ingane yakho wazala ukuqala ihamba nengqondo yakho.
That is why emphasize esifundisa ethi ningazali nesafunda isikole, ningazali nesafunda isikole. Because uthi uma waqala wazala, ingane ihamba nengqondo yakho. Wazala esibili, ihamba nengqondo yakho. Uzala esithathu, ihamba nengqondo yakho. Kusukuncuzeka something kuwena. So bantu baNkulunkulu masiqaphele ukuthi singayivuli iminyango. Yabo ngozibekele kona, wazithembisa kona. Hamba kuleyo ndlela leyo. Hlethi uyibekele i-diet noma uyibekele ukuthi ngifuna uku-exercise, ngifuna ukujima, ngifuna ukufasta, ngifuna anything ozibekele yona, enza sure ukuthi uhamba ngawo lo mkhondo. Ngowame wabreaka, ngiyakutshela uvula umnyango. Kufana ne-fasting. If ubufuthi ukuthi ngizodla ngo-6, uze ukuthi ngishawe isiyezi ngo-4, uvumela umoya. Because kahle kahle kusuke kungakabi wena, kusuke kusayi-spirit thizeni esikhona around. Ngokusidedela uvumele sona ukuthi sithathe indawo, siyafika sihlale bese sibiza amanye ama-spirit. Ngoba uthe ngifuna ukuthi ngidle into ukuthi watholakala usudla okunye okuhlukile, uthathephi lo mqondo, uthathephi leyo idea yokudla enye into ehlukile. Uthathephi lo mqondo, kufike leso spirit esingekho right obungasiplanelanga. And kufika leso spirit abantu baNkulunkulu nempilo yakho izoholeleka kanjalo. Uthi ayibe ngaplananga ukuthi ngenze into ukuthi kodwa sengiyayenza ngenxa ukuthi loyo moya lo wondlile ofike ngaleso sikhathi wamukela wahamba ngalowo mkhondo loyo. Ngaleyo ndlela usuyakubusa nakwindlela ophila ngayo nakwi-behavior yakho nakuma-decisions wakho. Because yonke imoya ekhona abantu baNkulunkulu izo-influencer indlela ophila ngayo, influence i-behavior yakho bese influencer izinqumo ozithathayo, eyenza ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele njalo bonke abantu bahlale besentendeni yesitha ukuze uKristu mebuya asifice singalungile, ukuze ukufa makufika kufike kalula usesonweni bese uyafa uyekalasha esihogweni. So bantu baNkulunkulu ungawuvuli umnyango. Lokho ayithembise kona kugcine ukwenza. Because ingelosi yami sekuyasho nje uNkulunkulu ekuthinta kimi. Wathi ukukhula kwakho ukwaneliseka. Ukukhula kwakho ukwaneliseka. Yabo mawuthi nje ngifuna ukuyiphakela ngendishe engaka, mina ngidla ngendishe engaka, mhlawumbe ngibe ne-fruit eceleni or mhlawumbe ngibe ne-cake eceleni or whatsoever ozoba nayo. If lokho kudlayo wakudla waze waqeda kwakwanelisa wangabusakufuna okunye, usukhulile. Kepha if wathi usadla lokho waqeda lapho wacabanga okunye okusefrijini, wathi uqeda wabushona kona kuloko kusefrijini, usamncane usayingane. Because ingane icabanga ingqondo yakhe ishona nale ilula phela ingane angithi isabusa noma umoya, ifuna yonke into. Ingane ungena nayo esitolo ibone lokho ibone lokho ibone lokho ibone lokho, ifuna konke. Ayikaka understand ukuthi imali esinayo iyanele lo nalokho. Into esizele la esitolo sizele u1 no2 no3. But wena umdala uya understand. Fana noma uzozibekela isikhathi ukuthi ngifuna ukudla ngesikhathi esiwukuthi, angifuni ukudla before 12, angifuni ukudla before 9, angifuni ukudla before 3, anything bantu baNkulunkulu as long as uyibekele yona. Because imoya lapha emhlabeni izele ukuzobreaka lento oyithanda ukuthi uyenze, izele ukuzomelana nenjabulo yakho, izele ukuzomelana nediscipline yakho, izele ukuzomelana nendlela ozihlambulula ngayo, uziklina ngayo. Bufuna ukuthi uvuke mhlawumbe uphuze i-castor oil uyiklina umzimba wakho, ubufuna ukuchatha, bufuna ukustima, ufuna ukwenza anything, izomelana nako konke lokho. So bantu baNkulunkulu kona konke ngaso sonke isikhathi. Izinkolo ezimnandi ndaba zombuso wezulu sithi bantu phendukani. Kombuso wezulu sisondele, nihlengwe nisinto esinephaphatiso. Cha kuphela izinto zonke sekufikile kanti ukufa kuseduzana kakhulu, ngakuphuca leli thuba. So masingalahla, masihambe ukulunga, masihambe ukukhanya, masihambe ngobuqotho, masihambe ngobungcwele ngaphambi kobuso baNkulunkulu. Siphilele yena, simkhazimulise uhlale ekhaya ezulwini. Masingadedeli intuba, masingavuli iminyango, kodwa masivale ngokuhamba ngomthetho. Because umthetho ozishayela wona wena iwona oba ubiyo. Njengemthetho kaNkulunkulu iwubiyo. Ngiyazi abantu abaningi bakhala ukuthi mthetho eyisho uNkulunkulu esigqilaza, hawu shose ayigcineki nje imthetho inzima kabi. Kodwa mawuthatha ukubheka le mthetho kaNkulunkulu ikhuza wena, isiza wena. Methi uNkulunkulu ungebi, uma webile uba wejele, angithi wena. Isiza thina, ikhuza thina kukona konke ongase kusihaqe lapha emhlabeni, ongase kube yinkinga empilweni zethu. So uNkulunkulu usuke esiza thina ngokuzivikela ngokusibiyela. Ushayela umndeni wakho umthetho uthi angifune ingane ngaphandle kwa6 lapha esangweni, angifune ingane inyanga emebusuku la ekhaya kudliwa ngesikhathi sokuthi ubeka umthetho othi uma khona ubreakile uzoyithola senkingeni. So kona konke abantu baNkulunkulu ungayibreak into oyibekele yona, ungabi lula, stand firm, qina, ngoba singaba umthetho, singabezulu, singaba ukukhanya, singaba ukuphila, singaba phakade. Sibe nani ngibusisi, inhlenge nisindise, sibekele kona konke izinkolo ezimnandi ndaba zombuso wezulu sibantu phendukani.
umbuso wezulu usondele, nihlenge nisindise nibhabhadise, ngoba phela izinto zonke sekufikile ukufa seduzane kakhulu. Konke esikwenzayo sizenzela thina, wonke umthetho esiwubekayo siyibekela thina, ukuthi ube usizo kithi, usikhalime, usiqondise, ngoba ezulwini ku-discipline, ezulwini kunomthetho, ezulwini kuqonde kuthe, uhle kothi lo mkhonto. Nathi masiqonde-ke kanjalo, siphelele ebukhweni baNkulunkulu, sihambe ngokulunga, sihambe ngobungcwele, sihambe ngokuphilela inkosi, ngoba uKristu uyabuya. So masibhabhadisweni sonke, uma ungakabhabhadiswa masikholweni, masenzeni intando kaNkulunkulu, sihambe ngokulunga, sihambe ngomthetho, sihambe ngokuholela izwi lakhe njalo sonke isikhathi, size thina, ngoba ithina esimdingayo, ithina futhi esiyoba nenkinga sesizisola ngelinye ilanga. Inkosi ibe nani, nisibekele, niqondise, nihlale nani kona konke, qinise isawo sakho nomusa wakho nobungcwele bakho, ngelihle igama lenkosi uJesu, manje uze kuphathe, amen. Ezinkundleni zokuxhumana khona uTikTok uLehlithemba Mzobe, TikTok uLehlithemba, Facebook uLehlithemba Mzobe, YouTube uLehlithemba Mzobe, Instagram Lehlithemba with I am Mzobe. Hlale nazo uNkulunkulu, asizonda isono futhi uyabuthanda ubungcwele. Inkosi ibe nani, busisi, manje uze kuphathe, amen.